Lezike izindaba zo-1KZNTV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Owezokuthutha Unethemba Ngeyezasemanzini zinkani zababili kwelokuchibiyela EHARDING kanti-ke kuphazamiseke ukufunda Onogada befuna amaholo. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke ufikile Umbalula uthi-ke unethemba lokuthi inkomfa yomkhakha wezasemanzini ezothatha-ke izinsuku ezintathu izothela-ke izithelo ezinhle kakhulukazi ngokucobelelana ngamasu okukhulisa lo mkhakha njengoba nawo-ke ungomunye wathinteka ngesikhathi-ke kuhlasele igciwane i-COVID-19. Umbalula-ke usho lokhu evula ngokusemthethweni le nkomfa ehlelwe i-International Maritime Organization ebanjelwe-ke e-ICC eThekwini. Ngesikhathi ungqongqoshe evula ngokusemthethweni le nkomfa akuthembisile ukuthi benguhulumeni bazoqhubeka nokweseka imikhakha yezokuthutha ngoba yenza umsebenzi belula nokuxhumana phakathi kwamazwe omhlaba. More than half of our country is surrounded by 3 oceans, and we're dependent on this for our imports and exports needs. We occupy a strategic shipping route on the southern tip of Africa. We are part of the world cruise route, and I'm delighted that our cruise season is about to commence next month and will run until the end of March next year. South Africa is a maritime nation with a long maritime history and heritage stretching back over 300 years. Our International Maritime Organization uthi nabo usebenzisana kwabo nohulumeni uyabasiza bangabe bebhekene nezinselelo. We also need innovative teams working together, created through research and development partnerships. These should involve both public and the private sector because we need all hands on deck to ensure these initiatives succeed. This needs to be done in the most inclusive way possible as we address capacity building, technology, and infrastructure to bring on board developing countries, in particular least developed countries, LDCs, and the small island developing state Cs. In the energy transition, no one should be left behind. Undunankulu wesifundazwe uthi ukubanjwa kwale ngqungquthela kuzowenza umehluwana kulesi sifundazwe njengoba umkhakha wezamanzi ungomunye obamba iqhaza elikhulu ekukhuliseni umnotho kanye nokudala amathuba omsebenzi. Such an investment program director has the potential to provide access to a host of other economic opportunities ranging from sea coast tourism, fishing, underwater mining, and many other opportunities that we see around the space. This can also be unlocked the opportunities of economic transformation in the maritime sector. And further, the national and the provincial government, both KwaZulu-Natal and the Eastern Cape, are enhancing our maritime footprints with the development of the Eastern Seaboard. Kanti ukubanjwa kwale ngqungquthela kuhlangane nosuku la khona kubungazwa i-World Maritime Day. Kanti ihanjela izithunywa ezi-178 eyivela emazweni angaphandle. Umtebakosibisi ise-ICC eThekwini. Unobhala weqembu le-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal uBheke Mtolo uthi-ke bayazethemba ukuthi-ke bazonqoba kukhetho lokuchibiyela olubanjwe ngendaweni yase-EHARDING kwaMbuthu kuWard 11. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uMtolo uthi-ke basebenze kakhulu beyiqembu likakhongolose kule ndawo befaka izindlu belungisa nodaba lwamanzi. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke njengoba kubanjwa ukhetho lokuchibiyela nje ikhansela lewadi lasula kwiqembu Al-Jamaa lasungula iqembu ISAN. Kubonakala uzinzo nokusebenzisana kumaqembu ezepolitiki kukhetho lokuchibiyela kuWard 11 eHARDING kwaMbotho ogwini seningizimu nesifundazwe. Unobhala weqembu le-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal uBheke Mtolo uthi bengukhongolose bayazethemba ngoba basebenze ngokuzikhandla ukuletha intuthuko kule ndawo. Lolu khetho lubanjwe ngemuva kokwesula kwekhansela belungusekela meya kumasipala umuzi wabantu weqembu le-Al-Jamaa wasungula iqembu leSAN. Cabanga ukuthi sisebenze kahle la abantu bajabulile
ngokuthi bekuyiwadi beyiphethwe Al-Jamaa then ke waxoshwa ukhansela bakhona sisebenzile la kunenselelo ezincane la ngoba ikakhulukazi ivideo enkulu ekuthiwa isathini stilivile sokukhulumela kakhongolose izindlu safaka ugesi imigwaqo kodwa ke kunenkinga nje ezincane zamanzi sizilungisile nakule video sikuyona bekunenkinga zamanzi ezincane sesiwafakile amathanga amanzi. Unobhala weqembu le-IFP esifundazweni uthi bona basemathubeni amahle kakhulu ukuthi banqobe lolu khetho ngoba banomlando omuhle wokusebenzela abantu. We do have confidence ukuthi ngokusebenza kwethu sinamathuba afanayo noma ngconywana kunamanye amaqembu ukuthi singahle sikwazi ukubuya nalo lelodi ngokubhekela izinselele ezikulelodi nokungaphatheki kahle kwabantu nokukhuluma kwabo ukuthi bayalidinga ushintsho kwenza ukuthi ke njenge-IFP nanomlando wethu wokusebenzela abantu kahle sibone singaba abantu abafanelekile ukuthi bangasethemba abantu basinikeze ivoti labo. Kubukeka kukhona umoya wokubambisana namanye amaqembu ezepolitiki okukhulu kakhulu lokho ngoba okhethweni kuya ngokuthi usebenze kanjani nanokuthi abantu bakuzwa kangakanani. Unobhala weqembu le-EFF kwisifunda ugu uthi bazokwenza kangcono ngoba abantu abasembangweni nabo bangabokufika kule ndawo kanti bona baziqonda kangcono izinselelo umphakathi obhekene nazo. Very confident ukuthi lama elections asemzwa abantu sizokwenza kahle because emothi uyabheka abantu esikhompyutha nabo abaningi akubona balana ama tourist and inkinga zomphakathi kwizona abantu abakhale ngazo nekufuna siz address issue of sewerage la kunamapipe amaningi la emzwa abantu what 11 particularly la esikhona kamazakhele amapipe indle ibonakala noma ikuphi. Those are the issues EFF want to deal with. Amaqembu bebonakala emelelekile njengoba kwiqembu likakhongolose bekukhona uSotswebhu wesishayamthetho saKwaZulu Natali, uSupha Zuma, usomlomo wesishayamthetho, uNontembeko Boys, ungqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane, ungqongqoshe wezemfundo uMbali Fraser nabanye. Kanti kwiqembu le-IFP bekukhona izimeya ezahlukene okubala uXolani Ngwezi waseMhlathuze, uMbhekiseni waseNkandla nabanye. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuZamando Sicele ngiseHarding. Kuphazamisekile ke ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iCorpsville Secondary School eMgungundlovu njengoba ke Onogada bevale isango kwangangeneka bekhala ke ngokungaholelwa isikhathi ke eside. Abafundi ke baphinde bahlangabezana nengqinamba ukuthi ke amanzi nogesi akukho kulesi sikole kepha ke baphoqelwe ukuba bahlale kwaze ke kwashaya isikhathi samadina. Isigungu kwesihlawula lesi sikole sithe sikhathazekile ngalokhu njengoba abafundi bebanga le10 sebezobhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Kuphazamiseke ukufunda eCorpsville Secondary School njengoba bekuvula izikole izolo. Onogada bakhiye isango lesikole kwangangena umuntu bekhala ngokungaholelwa isikhathi eside. Ilungu lesigungu esilawula isikole lithe inkinga abayaziyo lena. Sivuke nendaba ezithusayo ukuthi ama-security avale isango langaphakathi. Langaphakathi esikoleni avalela izingane zesikole kodwa lokho kusidumaze kakhulu kodwa ngeke sikhale kakhulu ngoba isimo esisaziyo ukuthi vele ama-security alwela imfundo zabo ngoba abaholile iminyaka eminingi engahola ama-security enkinga abhekene nayo langaphakathi esikoleni. Unxumalo uthe enye inkinga abahlangabezane nayo ukufika esikoleni amanzi kanye nogesi kungekho. Uthe babekelwe ukuthi kuvaliwe ngoba isikole siyakweleta. Njenge-SGB sihlela ukuthi sibize umhlangano wethu webhodi lethu la ngaphakathi esikoleni ukuthi sikhulume nazo sihlangene sonke siyibhodi ukuthi yipi indlela esoyithatha umhlahlandlela oyaphambili kulesi sikole ngesimo sibhekene naso ngaphakathi kulesi sikole ngoba siyabona ngathi kusonakele kakhulu inkinga kulesi sikole ziningi inkinga ezonakele esafuna ukulungiswa kulesi sikole esibhekene naso la ngaphakathi la eCorpsville Secondary School. Siyabona nengane zakithi ziyadlala lapha ezinye asazi ukuthi ikusasa lazo zime kanjani ngoba siyabona ukuthi asinawo amanzi asinawo ugesi ayishuthi imfundo into engekho kulesi sikole ziyavuka zivukela imangalo ziyohlala nje la esikoleni. Lokho kuyasithemeza kakhulu siyamalunga ebhodi nabahlali bakithi bayabuza bayakhala kakhulu ngalesi simo senzeka la ngaphakathi eCorpsville.
Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uphawulile ngalolu daba. Esikutholayo umnyango wezemfundo esifundazweni ukuthi labo Onogada baqashwe iSGB and kuthiwa ke they did not get paid ngesikhathi kade kumele bakhokhele ngwaso iSGB. Base bathatha lesinqumo lesi ke esizigceka kakhulu somnyango sokuthi bavale isikole, bavalela ama professionals okuthisha, bavalela abantwana. Sizigceka kakhulu nanoma bengathiwa senzeke ngasiphi isikhathi, but this is the crucial time kwicalendar yomnyango because usuku lesibili le term yokugcina lapho sikule stage lesesithi last push where abafundi bethu nothisha bethu besebenza kanzima ukuthi balungiselela abafundi bethu ukuthi baphumelele kupheleni konyaka. Njengoba amazinga okushisa abephezulu izolo, abafundi bahlale esikoleni kwaze kwashaya isikhathi samadina ekubeni amanzi abengekho. Kanti ngesikhathi ithimba le1KZNTV lifika kulesikole bekumatasa nemphongolo kanye namabhakede, abafundi bechitheke igceke lonke. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayandadube ngiseCobsville eMgungundlovu. Kuhlehliselwe umhlazi ngama-20 kwephezulu ukuqhubeka nokulalela kwecala lokubulala elibhekene nobongani Mlambo ngemuva kokuvela enkantolo ephakeme eThekwini. Umlambo ke ulivumile leli cala lokubulala owabeke isinqandamathe sakhe uXolile Mbatha ezindlini ezihlala abafundi besikhungo iDUT iArk Royal eThekwini ngenyanga kaNtulikazi. Bekulindele ukuba ke umlambo aphinde kagwetshwe khona namuhla, kepha ke ijaji lakuhoxisa lokhu kwaziseke kuvele ukuthi ke umsolwa akakayiboni incwadi yomphumela wokuhlola kwesidumbu sikambatha. Akazange achithele inkantolo isikhathi owesilisa osolwa ngokubulala umfundi owayenza unyaka wokugcina ezifundweni ze-electrical engineering eMangosuthu ngasekupheleni kaJulayi walivuma icala abekwe lona. Uyise walesitshudeni utsheleke iziko lezindaba ngobuhlungu asenabo ngokwenziwa umsolwa. Sibonga kakhulu, silahlekelwe futhi okwenzekile impela isilonda engathi angeke size siphole. Ngendlela nathi kade sisine yithemba ngengane yethu. Sithuma ngabe evuma leli cala ngomlomo wommeli wakhe, umsolwa ke uveze ukuthi bebenobudlelwano bezothando nomufi obaqala ngonyaka u2019 betholana ezinkundleni zokuxhumana. Inkinga ziqala ngemumva kokuthola ukuthi umufi unokuxhumana nomunye umlisa abasonta naye walibika ebandleni udaba lwakhulunywa ekhawo. Kuwo lo nyaka umufi ke umbikela ngokuyithwala kwakhe amawele nokuthenga ukuhamba kwesikhathi wamazisa ke ukuthi ngeshwa isisu sesiphumile. Njengendlela ke yokuzama ukumeseka ubeya lapho kuhlala khona umufi, kepha wangakuthokozela lokho nokwaholela ke engxabanweni. Esigamekweni sokugcina umufi ke wamxosha kabuhlungu nomfundi ahlala naye nowamvusa ke ulaka, wabeke esethatha ummese owabe usetafuleni wagwaza ephindelela umufi. Eseboneke akwenzile walibangisa kubo ehluhluwe ukuyobazisa ngase kwenzile. Kuzokhumbuleka ukuthi kusukela ke kwenzeka lesigameko umsolwa ubefuna amaphoyisa. Abafundi baphawulile ngalokhu. Ekuyinikeleni kwakhe uzama ukuthi athole maybe isijeziso esincane, kodwa ke siyathemba ukuthi ngalomthetho izodlala indima enkulu ukuthi athole udili kajele, ngoba abantu abafana naye akumelanga ukuthi baphile nathi emphakathini. Ukwazi ukuthi ungabulala umuntu bese uphinda uphume ngaphandle. Nakuba umsolwa bekulindeleke ukuba agwetshwe khona namuhla, ijaji likhoxisile lokhu lakuhlehlisela iviki elizayo njengoba kuvelile ukuthi umsolwa kanye nabashushisi bebengakazi ke bayibone incwadi yemphumela yokuhlola kwesidumbu sikamufi. Ijaji lithe lokhu kuzolisiza uma selikhipha isigwebo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Asike sishishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona ke indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Owezokuthutha Unethemba Ngeyezasemanzini zinkani zababili kwelokuchibiyela EHARDING, kanti ke kuphazamiseke ukufunda Onogada befuna amaholo.
Uhlaleleke ovalweni uhlalo uphiko lwentsha le-IFP usanele Zondo ophindeke abe yilungu lePhalamende. Lokhu kuza ke emva kwezikhawu kukhona kabazama kumsoconga. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uZondo uveze ukuthi ke usevule icala ngenxa yokusabela ke impilo yakhe kwazisekele sisifundazwe esibhekene ke nesihlava sokubulawa kosopolitiki. Ukwanda kwesigameko zokubulawa kosopolitiki esifundazweni KwaZulu-Natal enye yezinto esihlalise kabi usihlalo ophika lwentsha le-IFP usanele Zondo kulandela isigameko zakamuva sekabhekana nazo nalapho bebezama khona kumsoconga kodwa bagcina ngokuthatha imoto kanye nezipahla kanjalo nemali. Lezi zigameko zenzeke ngokwehlukana endaweni yaseManguzi kanjalo naseRichards Bay. Uma ngiphuma nje emhlanganweni ngabo around 3 to 4 ngathi mangena emotweni lapho sesifikisana nensizwa ngezwe abaze ngithinta ngazo nje inganono ayingitshe ethi akusho bazothatha imoto mangisathuswe lokho nje kuyifoni ngoba ngikhuluma nefoni ngifaka ama-airport so ngiyiphethe ngesandla vele iwele phansi enyaweni nami ngithi ngifuna ukuphuthuma nami okwami ngikwazi ukufika kuvele kuqhamuka omunye kwesinye isicabha ngabona ayisebebaningi kakhulu engisakwazi ukuna vele ngibayeke bathatha zonke izinto zami kodwa kwakunothisa ukuthi bayishiye imoto okwabe sokungibuza ukuthi eManguza ngesabatha bekade befuna ukuthatha imoto but uma sebefike kimi sebengitholile abasayithatha imoto. Ngokusho kwaZondo uveze ukuthi uselivulile icala emaphoyiseni emva kwalezi gameko esezimehlele kanti uthi usazoqhubeka nokusebenzela iqembu le-IFP ikakhulukazi intsha okuyiyona ayiholayo. Ngo report case emaphoyiseni because the case has been reported emaphoyiseni even naleyo kuqala leyo kuthathwa kweCorolla ya report emaphoyiseni khona case number lesibili ngayi report emaphoyiseni the same day kwenziwa yonke into. Mina ngingakusho nama 10 times noma 100 times ukuthi ukufa ngwesabi because vele noma bethiwa ngihlele ekhaya kuyokwenzeka ngife so angikwazi ukuthi ngithi ipolitiki because ipolitiki into esemzweni yami kakhulu angikwazi ukuhlala ngaphandle kwepolitiki angikwazi ukuhlala ngaphandle ukusiza abantu bakithi angikwazi ukuhlala ngaphandle ukusebenzela iqembu lika-IFP ukuze likwazi ukugain amandla ngo-2024. Kuze kube manje kunenqwaba yamacala aphenywayo esifundazweni KwaZulu-Natal kulandela ukubulawa kosopolitiki bamaqembu ahlukene. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize usaqhubeka kuba yikhansela lesikhashana kwiwadi ke ebiphethwe yikhansela le-DA uLucky Naika owasolwa ngokubeza ngokocansi kwathi ke ngokuhamba kwesikhathi iqembu le-DA lamxosha uNaika kusaqhutshekwa ke nophenyo. Usomlomo womasipala umsunduzi uEunice Majola utheke kwaphoqa umkhandlu ukuthi ke bamhoxise uNaika njengekhansela. Usomlomo womasipala umsunduzi uEunice Majola uthe ikhansela le-DA elalibhekene nezinsolo zokunukubeza ngokocansi uLucky Naika usexoshiwe emkhandlini ekubeni yikhansela ngoba iqembu abekulo i-DA selamxosha nalo. I-political party yakhe kwi-Democratic Alliance yamsuspenda as kuqhubeka ilokhuzana investigation nathi siqhubeka neyethu ngalana nabo kusho ukuthi babeqhubeka neyabo. Eventually sitholeke ukuthi they have terminated membership yakhe kwi-political party yakhe as a member of the Democratic Alliance. So with that kwasekuphoqayo ukuthi automatically uya terminate emkhandlweni by cancel because we cannot continue with him being a councillor whereas membership yakhe isiphelile. Kwasekucaca ukuthi whether iyaqhubeka investigation noma iqhubeki kodwa ukwakhe sekuphelile ukuba ikhansela based ukuthi useterminatiwe by i-political party yakhe. uMajola uthe njengomkhandlu bathathe igxathu lokubeka ikhansela lesikhashana ewadini. We took upon our shoulders ukuthi i-service kade bayithola even better than kade bayithola ukuze bangabi nale gap ukuthi ukhansela akasekho kodwa i-service iqhubeke. So as a result we appointed ukhansela uMkhize umxolisi Mkhize ongu-deputy mayor ukuthi abe ucaretaker councillor for the period kusukela manje kuze kube kukhethwe ikhansela elisha.
Echaza ngokuqoka kwekhansela lesikhashana uSomlomo uthe iqembu lezepolitiki alinawo amandla okuziqokela lona ikhansela lesikhashana. uMajola ukusho lokhu ngemuva kokuthi iqembu le-DA liqoke umuntu walo kule wadi. I-political party iya kuma-elections. Ama-elections bawine as a political party. Ubhekelela iward ukuthi i-service delivery iyaqhubeka, that is irresponsibility speak. Hence I've appointed ukansela Mkhize ukuthi abe ukhetheka councillor. Bona benayo ngayibona even befaka iposter even kuphume kwi-office last week ukuthi ubani ozoba ikhetheka councillor lapho sebemqokile nje owabo ngazi babemqoka bekuphi nendawo. Ama-political parties ayacampaigna awine ukhetho, then bekhathi kungena ikhansela okuyilabo abaveli bazenzele, and i-speaker's office nazo uthi nale period 90 days ukuthi i-service inganqamuki. So i-responsibility yomkhandlu ukuthi bathole i-service abantu balapha avele uvuke nje uthi sesifaka ikhansela ngoba phela kusho ukuthi wonke umuntu ne-ANC ngavuke lapha ifike ifake yali khansela, EFF ifike ifake yali khansela, i-IFP ifike ifake yali khansela. It doesn't mean to mawusucabangile nje mawu-political party uyahambe uyofaka ikhansela. No, i-responsibility speaker's office le. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Njengoba-ke sezingaphansi kwama-20 izinsuku esele ngaphambi kokuba abafundi babhale izivivinyo zokuphela konyaka, ibandla i-AFM Waves of Life eLamontville libambeke umkhuleko ngenhloso okukhulekele kakhulukazi abenza ibanga le-10. uYandisa Day obeyingxenye lomkhuleko uthi-ke eqinisweni kabakakulungeli ukubhalela izivivinyo kwaziseke ziningi izinto eziphazamise ukufunda kwabo kwaholela ekutheni-ke basilele emuva. Iyaqina imikhankaso yokulungiselela abafundi bakamatikuletsheni ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka kwazise sekusemume. Umfundi kamatikuletsheni uthi-ke eqinisweni iningi labafundi kabakulungele lokhu ngenxa yezingqinamba eziningi ezibhekane nelakuleli nezichaphazele kakhulu ezemfundo kusukela benza-ke ibanga lesishiyagalombili. For me angakabi ready ngoba khona namanye ama-classes esingakayiqedi isyllabus kodwa kufuneka sibhale ama-final exams. So othisha bayaphenika, nathi siphenikile ngoba bayasijaha, basifida yonke into kodwa basinika isikhathi sokuthi siyithathe yonke then si-understand. Then kunye mina-ke ngikwenzayo mina ngiyakwazi ukuyifundela ngedwa, so ngiyazama ukwenza lokho and then ngiye kwi-internet ukuze ngizokuthola iy'ndlela ezintsha zokufunda izinto kalula. Kuzokhumbuleka ukuthi labafundi ukufunda kwabo selokhu kwaqala ukuphazamiseka kusukela ngonyaka u-2020 ngesikhathi kuhlasela ukhuvethe olwadlula-ke nenqwaba yothisha kanye nabazali babo. Ngaphandle kwalokhu kwaphoqeleka uba kushintshe indlela yokufunda. Ngakugcinanga lapho kwazise ngonyaka olandelayo kuphazamise ibhelu zokuyitapela, kanti-ke kulo nyaka iy'khukhula nazo zaphazamisa ngesikhathi kudicileleka phansi iy'kole, imizi nokunye. Njengamanje kunabafundi-ke abahleli emaholo okunzima ukuba bafunde. Umfundisi waleli bandla uthi-ke amabandla mawangahambeli kude nezinto ezithinta imiphakathi. iLamontville iyayidume ukuthi khona isiqubulo esakhona sithi asinamali, abantu bakhona bakhuluma ilanguage ethi sizihlupheki. Manje-ke njengebandla lase-AFM Waves of Life sizoguqula lona sothi ibandla kakhulu belikade lisilele ekukhulumeni ngemfundo, sizoqhakambisa ukuthi ibandla likaNkulunkulu ukuze liphumelele liyadinga ukuthi lifunde, abantwana bethu bafunde, nalabo asebefundile bakwazi ukumotivate-ke laba abamancane abasakhula. La esontweni-ke sesikhuluma kunesiqubulo esisikhulumayo se-Vision 2035. La sifocusa kakhulu kubantu abancane, ama-teenager besakhula ma-primary school ukuze sibagqugquzele ukuthi bayiphathe kahle futhi bayihloniphe, bahloniphe umphakathi, futhi-ke babe ne-vision lento bafocus empilweni. Ingakho-ke sizokhuluma sibagqugquzele ngewemfundo nje ukuthi ababe ne-focus, bayazi into abayifunayo. Ngalisalanga ngaphandle nodaba-ke lwentsha efunde yagogoda, kepha-ke ejika nelanga
ngenxa yokweswela imisebenzi. Akufanele babe discouraged. Kunama programs amaningi uhulumeni eza nawo oqinisekisa ukuthi noma isimo semsebenzi singesihle kodwa abantu abaphuma kuma tertiary institutions zethu bawathola amathuba. Noma kungeve kuyi conventional job la uzovuka ekseni ngo8 ubuye ngo4 kodwa sikhona izinto ezama programs zokwenzeka zokubasiza ukuthi baqale bazisungulele amabhizinisi abo baqale kube khona izinto abazozenza ngokubambisana. Kuneyinhlaka eziningi ezisiza ngosizo lwefunding ukulekelela lapho kulezo zinto. Nathi ke siseyinhlakeni zikahulumeni sizama ngawo konke okusemandleni ukuthi esikwenzayo kube nomphumela omuhle ekutheni imisebenzi bekhona. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubongise eThekwini. Asiphinde sisishelele etolo futhi sobuye siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Owezokuthutha Unethemba Ngeyezasemanzini zinkani zababili kwelokuchibiyela EHARDING kanti ke kuphazamiseke ukufunda Onogada befuna amaholo. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu18.19 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.07 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.66 maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,673.13 ounce kuthi wolo ngahluziwe wona bo $94.29 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Usuqalileke umshikashiko wokuvotela kwabadlali abazogijima kumqhudelwano weCurling Black Label Cup ohlanganisa amaqembu amane ozoba mhla ziyi-12 kuLwezi eFNB Stadium. Abalandeli ke bazothola ithuba lokuqoka iskimu esizoqala imidlalo ngalolu suku. Lolu hlelo oluzolivalwa mhla ziyi-6 kuLwezi. Amaqembu azogijimisana kulomqhudelwano amaZulu FC azobhekana neSundowns bese kuthi ke iPirates ibhekane noMkhaya iKaizer Chiefs. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeza kuqobe sephathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.